ngengoma aniyeke ukungiqhathanisa emaqhaweni ngiyawehlula ngengoma sho ngengoma lana ngengoma namhlanje sakha akekho lezansi yo uNkulunkulu angisize nje nami imoto nami noma nganje ibe njiya yes mengase imoto ephakeme bafana ngabe sengiqedile empilweni nje 4 doors event ayi sengane ke leya yimi no baby wathi umshiza nje la aniyeke ukungiqhathanisa ndibafuna bancane sanibona hayibo uDisemba kusasa ngithi mina sanibonane hey nina ngithi mina hey nina kunjani mambo ofranje ubalo uzukhathala athi mambo esitudli hayibo ulife ngilife ebafana ngengoma hayibo nabo okuhle lapha kwathi abantu nabo mazaza zazeli uzazaza ozazeli uzuzuzu nabo aya lapha uno Andile lapha sengihamba no Andile guys sengihamba no Andile ngisambi nabo ndodana mina ondodana bayashawa Sabe tu yo já sabe no ndodana bayashawa mambo wazafana nempilo angibonile azena hayibo bafowethu mazazali zazuza abo Andile lapha abanye oluya bathini lapho celebrity seluleko bafowethu ninjani bafowethu angidlule nje nokuningi ngidlula nokuthi bafowethu njengoba sekuDisemba manje ngithi mina ngisho ukuthi nginifisela abafowethu uDisemba nje uright kabi Disemba omkhulu bafowethu nifiselwa yimi bafowethu ngibonile unyaka usaqala nangibona unyaka usaphuma unyaka sophelile manje the year has ended so ngithi mina kini bafowethu no angikho la eJozini ngisebenza eThekwini ngibona nakho so ngakho ke lokho ngithi mina nginifisele nje uDisemba omuhle bafowethu nje nidakwe niyibheke ingathi nidakwe ningadakwa kabi ningasidakela ayibo ngiqonda ukuthi ningadakwa nani phela neze nilwe lapho nishayane niphathe kahle lapho ningakhanda ingane singazazi soyiphika la uthini lontuzana uma ngomthembu awubize umngani labo khala uJodo mamfana wami ayithi mamgo manje mfethu buye makabi yami asiyabuye lapho siphuza nini bafowethu siphuza uphuzani mantombi uphuzani ufunani nidakwe nibhebe hayibo nibheke nanga umuntu ongithusa inhlamba lo uRiven angazi ngisho lonto shuthi sengidumile hayibo ayidumile mfowethu sade saduma nakho ke nkabi yami ukhiphe ingoma phela uphuzani mantombi uphuzani ushadile ngempela bafutha ngaze ngishade mina nami usungisuke la ngishada nini ke ngoku
uthi ayi bafethu sanebhishi bafethu abantu yazi bahamba nolwandle la osanizohamba ngolwandle nani ngeke phela kungahambi umuntu kini nolwandle nikhale uthini uyaphila hotel bafethu ngiyacela bafethu meniza la ebhishi eThekwini gadani ingane zenu ingane ziyahamba namanzi izolo nje khona uhambile ngicabanga ukuthi uzowacishe washo bagade lapha noma nebhadi lakho nje ngiyakubona ama-secretary phapha masole phambili ningazenzi onqweshe akusekhona emfuleni yangakini lana ulwandle lolu laba lezi ngane vezi zingomqondo sehosheni nakule mfula emile emadamini mase zifike lapha nolwandle ziyobhuda phambili mase zihamba namanzi ningayenzi leyo nto bafowethu bhuda nje lo ubona khona ukuthi ayugcina lana nje ungabusaya phambili because ulwandle likuthatha ungalindele bathina abantu lana nkosi yami bafo mina ngisakwazi ngikhona namhlanje ngodedela ivideo enzima kabi ya bathi abantu lo December bafethu baningibona nje bukani ngiyayisola ukuthi ngasigungayigundela nini zami angisakwazi nokushaya style manje zincane uma ngiqanga ngilinde before ngishaya isinye snowball la ekhanda yabo bajuzile idep bafethu ngiyantshela bafethu ngempela silazi ulwandle lolu bafethu kuyashonwa lapha imanaledi umfuni yini wena hayi angifune naledi mina mfowethu ngeke ngisuke ngihambe ngifuna abaculi nje yami ngisuka la wePink ngiyogunda isnowball vele zakhula nje ngibuyise isnowball sami ekhaya ngiyasikhumbula manje hayi bo mina angibhorekanga mina bafethu ngikonifisela nje uKhisimusi omuhle ukuthi bafethu inhlwanise kahle futhi nibe noKhisimusi oright bafowethu uyabo sizowafaka nathi amavidiyo okugcina nje kunyaka nizowabuka nani nihleke kokugcina nathi sifocus kuDecember manje ya sifocus kuyitela omacorona yabo nidake ningalahli ayibo nidake nilahli ibo ngifuna nidake ningalahli isinoma kanjani yabo lahlela umuntu ohlezi umlahlela ungafi usulahla nje yabo buka ukuthi ulahlela ba ngoba bazoyiphika leyo ngane omunye uzothi keep cabanga sekuthiwa i-keep ubathe senza kanjani ngoba ngimithi kuthiwa i-keep bethu kungcono siyikhiphe ngeke ngilunge mina uzothini lapho uzothini sekuthiwa kungcono siyikhiphe ngoba phela mina ngikho ready yabo kodwa manje mfethu ziyenzeka izinto ekanjalo ziyenzeka mfethu into enjalo ngakho ukuthi umuntu kulo December mfethu ungahamba ulahla nje mfethu zoba nengane ezokhula kanzima abanga so pregnant wedwa ungenabani shisa iqolo wedwa shisa iqolo unyenyi ungazi ukuthi wena ohamba uqanuzana kodwa ke nje yabana abantu bathi ngiyazikhipha isigqoko yabo ngathi ngizothi ahashem hey bakwethu kakhulu isibhakela online yimo ntshebe lo hey uyangazi ke mfowethu angishayi ngiyabulala banqumale iyo mfowethu indaba makoti unayo imantombi kusho ubantu banele hey umbuzo nje hey wazwalula ke lo mbuzo la ngiQueen T bafowethu silana eThekwini bafowethu makuthi mhlambe uyenze uyafika lana ngenhloso ukuthi uzobhukuda
Mhlawumbe ufuna ukusibona usinikeze mhlawumbe lo 200 rand nyana just ukuthi nje si-celebrate kahle nathi lo December kahle since nazi ukuthi wonke umuntu uxakekile since ku December muthi ufika nalo 200 rand nyana mufika le beach sithinte phela bandla usinike lo 200 rand nyana sijabuleni sonke nawe uyabona muthi mhlawumbe ufika nama Hennessy sithinte siye ngalapho une Hennessy khona sizoshaya lo Hennessy uyabo misiphelile sihambe siphume kanje yabo baningi abantu bafika nama Hennessy ke la sesiphuza ama Hennessy amaningi ngapi thina kuhlala nje kunenzuzo ngihlala eMsiyane mengisejozini ngiyahamba nje Friday ngiyahamba siyadakwa bafethu ayikho umuntu ongadakwa manje asiphuze intshwala singashayani abantu bayinyela kulezi nsuku abashayanayo ya Nelisa sise-Sunbeach impela la point sifupa kanjani camera yabo silathi ngeke ukuthi mungamulazi itheki ngeke uthi ungahlula ukwazi le ndawo ayibonanga umunye ubaba uyashumayela lapha nanga umntaba utata omdala uvukile nje nanga yambo endaba mnaka abantu i-wrong lento abantu abashumayelayo anibanaki kodwa abantu abadayisa utshwala nabanaki yabo laba bohle yam-enjoy lo miphambi kwakhe yam-enjoy lethe kunezi kuyashunyayelwa abantu mina nje mengibona umuntu oshumayelayo ngiyama ngimlalela akubona ukini kaMndimani ngiyikithi kaMndimandi unayo imantombi abantu bathanda ubuza imibuzo mangithi ngiyabuka ewindini ngibona into efanayo nalapha kade uveza khona kanjani ubhuti wakho uDuncan Hashem ya bafethu umfowabo uDuncan Skuva ukuthi akangidumisa akafundi ungidumisa ya bethe kunzima ngathi akusimini impela nami ngiveka ngithi akusimini kodwa mase ngifaka i-filter ngasi yimini khona bathi ngigxume ngele phansi hayibo anisangifuni ngaleyo ndlela ya bhuti siso sentombini lihle hayi wena kade ngaboni ticket ngilenje la phezulu ayibo nithini na imandoda yakithi futhi imandoda yakini ngempela madoda seza lo andile kuwena mina ngiyashaya ke bandla bulala ngesibhaqo mina abafana bayazazi kumele badlalele kuphi mina nje angidlali nje ubuya nini zohlanya ngapha ejozini ngiyabuya nesidwedi nje mina ngisejozini izobona ngami manibona umuntu ofana nami nje kube kuyimina lo muntu zeluzezeza uliluzezeza bathi abantu ngihliya ngempela kanje angisazi iyo ezwa lona ngizofika lapho eSwatini kodwa buyi masiboni kabandla ya ngiyakutshela
Oh khona sicela ngimuphi imemo le nasi. Lapha nakulula nje mfethu. Kulula nje. Ukufunda into ezincane. Okunye kuqhamuka ngengqondo lapha. Bakubuza into esimple ukuthi uma kuthiwa qhamuka imoto lapha emva kwakho uyama noma uyabaleka ngespeed. Bakubuza nje into ezilula ukuthi mhlawumbe uma kuthiwa qhamuka umuntu uyawela. Kwi-fast lane uyabreaka noma uyabaleka uyamshayisa. Ama simple question nje babuza lapha kwi-learners ayikho into ethini. Kodwa nje hayi bakhona banolentuzane lapha ya bathinte lapha babhalele kulento yangipromote kuyona kungene kuyona bokusiza. Hayi bofethu naba ngiphisa ntokazi noyenza learners wena. Uthi ngiyamshayisa. Oza emtuba batubana batubana bodwazwi bengiredu uthi uzokhuluma angisazi ngiyabuwe nesidwishi nje ngiyabuwe lapho ngemaJohnston bandla amaJoman mfethu mina ile nasi ke nje lokwembuzo yakho ngibonanga ngalutho lokwembuzo ile nasi ngibonanga ngalutho ngafika hweb ngezwe ngabo bathi angeke ushanga lutho waphuma fast kanje ushanga lutho angidlali nje ngiyibheki ile nasi mina angibheki nje into ethi ile nasi mina I'm your girlfriend, you like it or not? Uthando lwethu dali. Uthini lo tuzane lami? Uthi angisazi ke. So zivele singelamba ke manje bukani. Wemshiwa James. Stella. Yo. Hayi bokhanyisa umpume mfowethu okame mfethu. Mina ngashada nginimema nonke. Uthini lo? Nami angibheki mfo wami baze bathi woze uzobona uthisha umgwaqo ngoba uyakhuphuka. The king the joy mfowethu mina. Ile nasi ngiyishaya mina. Ngithi 1 2 2 na kunika imemo ngengqondo. Wena wakho to guess. Into A or B, 2 or 3, 4 or 6. Namhlanje ngizoposta mfethu ikade nje impela ngabambezeleka lana mfethu. Bengisalibele ukuzikhama. Ngiyadlala yebo. Ngiyadlala. Angiyenzi lonto. Ngiyenza nje yaya. Iyo. Emarapotini. Bathi lana abantu kanti uhlanya ngempela. Ngithi mina cha. Wena sho uhlanya. Phela ungathi singahlanya ngempela. Ay bantu bathi labantu bona bengenza nje wena yeke indodane washawa ukhona wangamsiza why uphilani no ngimiyeke lo ndodane bengikhona nani hayi ungekho umuntu engekho mfowethu wephilani mfowethu ungafuna isihlangane ngisakaze ngeyanqupha mina bengikuphi mina wephilani manje unenkinga nami fika manje la yabo philani ngoba mina bengikuphi mina ngibonile ngikhona ngimhlaphaza ngempama noma uthi bamhlaphazile ngempela bamlaya phela bekumele ayinyele naye phela kwagcina nikwenyele ngeke kuphela unyawo wonke umuntu angayinyelanga ngisazike mina ngeke ngiwe mina
Ngizokunaka. Ubukhona abaka ubukhona. Hayibo bengikhona kuphi ngabe ngivelile phela amavidiyo bengikhona. Oh baba bebenebulana ngekuphi mina. Mina sengihamba ngisahambe nama content creator mina sengihamba no Mthandeni no Khuzani. Mahle. Mahle. Bathi why ngamfuni unaledi mina hayibo mfethu ngifuna umuntu ofunwayo. Wena ungafuna into efunwa umunye umuntu. Uku 22 floor. Yeah mthokozisi mfethu ungisaphaza ngenhlamvu mfethu nje usumbuze 22 floor kanje. Sifuna ungisaphaza ngenhlamvu bafethu mina ngisayifunela uyiphilela Nkosi yami bandla. Ngifuna nje ukuphila ngangisaphaze ngenhlamvu kaMangwe. Sifuna ungisaphaza ngenhlamvu kaMangwe manje ngoba ngila S22 floor. Ayibo. Phela wena unemankinga ukhohlwa uzowisa. Ngeke bandla. Hamba osebenza. Wena welanga elihle mina mfethu mina ngiyasebenza. Ngisebenza kanzima. Uzikade ngani? Uthi uyinsizwa. Uzikade ngani? Awuna spam. Bafowethu mina ngina spam bandla. Ngina spam nje. Umuntu angizweli ngespam bandla ngoba mina mfethu angina spam. Ispam nje into engekho cha. Ispam into engekho. Into engekho cha. Cha. Spam into ngeke itholela kimi. Insizwe njani engena spam? Mfethu ngiphatheka kabuhlungu ngapha uthana spam. But nesithe. Ngothenga lese kuthiwa igeja. Ngilime ngasabantu. Ngothenga lesi spam kuthiwa igeja ngihambe ngiye nasemasimini. Ukhona kade sabambekile bandla. Kokhala lapho umjitsi. Ngakhala kanjani ngoba indlu hayibo. Ngoba indlu hayibo. Ngoba indlu. Ingoba libalele. Manyawose ni right bafowethu papa yini bafowethu phela mina ngiba live ngedata base. Bala data base. Papa yini bafowethu. Papa yini bafowethu. Ngathi mangihlenga ngathi ngimoto efuna ukucima. Mhlawumbe ngihlenga ngithi. Kwathi imoto efuna ukucima engabhalansiswanga. Apa yini?